Zulu omnyama ondlela zimhlophe, nibingelelwa mina Inhlonhle eshaya imfengwane. Namhlanje ngizobuka enye topic. Abanye-ke bethu bakubuka ngendlela ehlukile, nami ngizokubheka ngendlela ehlukile. Angisho ukuthi owenza opposite engikwenzayo usuke wrong, kodwa indlela esibuka ngayo izinto. Njengomuntu onesiphiwo nosebenza onesiphiwo, angisho kanjalo, kunezimfihlo ezihambisana nesiphiwo esiye sithi mase sinazo lezo zimfihlo bese sizigcina zibe kuthina. Ake ngilinganise kanje. Kunendawo eyihlathi engeke ngikhuleke kuyo. Leyo ndawo ngayambulelwa, ngakhonjiswa kuthiwa cha, hhayi indawo hambe uyokhuleka khona. Iyona ndawo ongakhuleka khona. So le ndawo akekho yaziyo, yaziwa yimina kuphela. Ngiye ngiyokhuleka khona bese bakhona izinto ezenzakalayo. So ngingalinganisa, kwathi ngikhuleka khona ngambulelwa uhlobo oluthile lwejazi okumele ngilithunge. Singachazi ukuthi ikuphi indawo nokuthi kanjani. Uma ngiya kule ndawo angimtsheli omunye umuntu, futhi ngiye khona emfihlakalweni. Ngenze sure ukuthi ngingabonwa abantu ukuze kungabikho umuntu ozokwazi ukuthi ngenzani laphaya. Nemikhuleko engikhuleka khona ngiyibikeli omunye umuntu, iba ukwazi kwami. Ngase ngiphinda ngikhonjiswa intaba engeke ngikhuleke futhi kuyo. Noma ngiye entabeni, ngezathu sokuthi-ke bakhona abanye bebeyokhuleka kuleyo ndaba. Angiyenzi kakhulu imfihlakalo, kodwa ikhona enye indawo eyimfihlakalo engike ngiyokhuleka futhi kuyona ewumfula. Uma ngikhuleka kule ndawo iyimfihlakalo ngale ndlela ukuthi akekho seke wangibona ngiya khona, ngiya futhi nakhona emfihlakalweni ngoba iwumfula osondelene nehlathi elisabekayo. Bese ngiya-ke khona ngingene emanzini ngithandaze, kwenzeke okwenzakalayo. Zikhona izinto othi uma unesiphiwo zibe imfihlo yakho. Ngale ndlela ukuthi noma ngabe usulungisela umuntu, lezo zimfihlo awuzidaluli. Ngakho akukuhle ngokokubuka kwami ukuthi uthathe izinto zomsamo wakho noma eziyisosi yamandla akho, uzishuthe bese uziphosta kwi-media, ngoba usukhombisa abantu ukuthi umsamo wakho umi kanjani, umsamo wakho uwumise kanjani, noma izimfihlo zakho uzimise kanjani. Nayo yonke lonto kuba ukwazi kwakho wedwa lokho ukuthi cha, ngiye ngamisa kanje. Ngoba uma ungase umuntu ogangayo, owumthakathi, azi isource yamandla akho ukuthi wena amandla uwalanda lapha, amandla uwalanda lapha, atransfeyelwa kanje kuwena. Usengakwazi ukublokha isource yamandla akho, ublokheke ngoba umtshele wena futhi uhlala umtshengisa ngokuphosta kwi-media ukuthi izimfihlo zakho zimi kanjani. Angilinganise, ngingakuchazela ngembiza esengiyithakile ukuthi le mbiza yenza ukuthi nokuthi nokuthi, kodwa ngeke ngikuchazele amakhubalo engiwafake phakathi ukuthi awukuthi nokuthi nokuthi. Makwenzeka ngiboniswa into, ake sithi ngikhonjiswa isiwasho thizeni singasakha kanjani, noma ngikhonjiswa umuthi thizeni ukuthi wenzani, angeke ngikutshele phela ukuthi lo muthi utholakala kanjani. Ngingakubalela nje ama-ingredients ukuthi ukuthi nokuthi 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 nokuthi. Ngiphike ngokuthi uma ungesiye umelaphi noma ungayazi imithi, ngeke vele ukufigure out ukuthi ngibale ini. Kuyinto ekanjalo, kodwa kakhulukazi ala uthola khona amandla. Uma kwenza kuthiwa hamba uyokhuleka olwandle, bese ngitshela ukuthi ngizobuya nani nolwandle, bese ngithola ukuthi kunezimfihlo ey'hambisana nolwandle, angeke ngikutshele ukuthi bengiyokhuleka kuphi nolwandle, ngangena njani emanzini ngaphuma. Cha, kuba yimfihlo yami lokho. Ngakho akukuhle ukuthi sithathe izimfihlo zamandla sizishuthe, sizifake kwi-media, sikhombise abantu ukuthi imsamo yethu imi kanjani, ngoba uzithuka usuvaleka kanti uzivala wena ngenxa yokuthi ukhombisa abathakathi ukuthi wena izinto zakho zenza kanjani. Angeke nje ngithi ngirecommend ukuthi umthandazi akashuthe iladi eliqondene naye elenza ukuthi uwenze, ngoba umthakathi uyakwazi ukubuka amakhandlela, imbala yamakhandlela inenkulumo, akwazi ukubona ukuthi oh wenze kanje, wenze kanje, wenze kanje, bese ekwazi ukuhlakaza lento okade uyenza, futhi akwazi nanokuntshontsha izinto zakho ngoba phela usezikhonjiswe uwe, uhlala uzishutha kwi-media. Uma ngabe uzi ukuthi uyakuthanda ukushutha izinto kwi-media, uyathanda ukuphosta, nansi into ongayenza. Ungagqoka amajazi akho uma umthandazi, uyimele lapha ngaphandle,
wesigodlo la usebenzela khona ushutheke. Hawu ungashutha uze udele mntakababa, akho lutho oluzokubangisa. Uyishuthela amajazi akho ukuphosteke kwimithi. Uma uyisangoma ungaya namabhayi akho ushuthe kodwa umsamo wakho ungawukhombisi omunye umuntu. Le nto ivumelana nemfundiso yeNkosi uJesu la khona ithi uma uthandaza ungenzi phela okwabaFarisi nabazenzisi abathandaza ey'mpambanweni zey'ndlela befuna ukubonwa ngabantu. Wathi wona mvuzo wabo lokho ukuthi babonwe ngabantu. Uthi wena uma uyothandaza ngena emfihlakalweni ube sendaweni yakho efihlakele uthandaze, uNkulunkulu obone ekufihlakaleni uza kukuvuza. Same thing nokuzila ukudla. Musa utshela abantu ukuthi uzilile, musa ukuba sendaweni esidala ukuthi ubonakala ukuthi uzilile. Ufihle le nto kube yimfihlo yakho ukuthi wenzani kwaziwe nguwe bese uyalungisa-ke. Singakwenza nje ukuphostela imithi ku-Facebook sikutshela ukuthi hayi uma uhlanganisa umuntu othile nothile nothile usize entweni ethile, kodwa khona izinto eziyizimfihlo esingeke sikutshele zona. Angithembe ezulu omnyama ukuthi uzwakele inhlonhle eshaya imfengwane logamfo njengenkentshane. Sibonane ngomuso.